iyadula lento. Sabingelela. Bakumbini amanye omhlaba bafowethu siyabingelela. Right, bingelela inkunzi emali ndalo. Azamnandi imbiza, right? Nansi imbiza bafowethu. Ishaya ama-BP. Lembiza wena uhlushwa isilungu iyakushaya namhlanje. Akho size sikugulise sikulese phasi. Nansi imbiza bafowethu. Ngiphathele lalela ungasani nawe. Wena nomhlume. Wena nesinye singakolobhekile singekho right. Nansi imbiza zokusiza. Wena ungayothi abantwana abatholi. Lalela xhumana nathi. Wena futhi uthi uphethwe iqolo. Ushwa imlenze, suhamba umlenze uyahudula so yaba. Ukhudula umlenze so lokuthi ish iqolo lalela. Athi imbiza. Akukho ke la engafiki khona. Everyone yafika lembiza abafowethu. Lo ngisaphila uphepho emhlabeni. Akukho la engafiki khona. Sakukholiyela yafika. Ekulokhala ngamaqolo, ukhala ngesinye, ukhala ngezilumo. Hey wena kwasha kwacima ushafa uvuki kanjani? Man, sithi edurayo ke lalela ke 084 65 14 782. Lalela kungasani. Yalo, share, ya like, ya share, ya comment. Danko.